Nabakadlothovu kabhekeki ufana nemsebe yelanga uDlothovu njengebhubesi libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba mbukeli wena woza nendlebe mina ngoza nendaba angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihlwa nje. I think they should have expelled him long time ago and also made him not to be part of the party anymore, because I think he has really costed the party in a big way. Sihlehliselwe lesibili oluzayo isicawu sokuqondiswa kwezigwegwe kwabe ngumengameli weANC uJacob Zuma okhulumela iqembu iMK uNhlamulo Ndlela uthi ulindele ukuthi iANC ivume ukuthi uZuma eluthuli house mathupha njengoba lesicawu besibanjwe kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje. Parliament calls upon all parliamentarians, South Africans and global citizens to emulate Madiba's selflessness and untiring service to humanity on this day. Ikhulu ezengameli iParliament zithi konke kumngomumo njengoba nje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ezokwethula inkulumo yokuvula isishayamthetho sikazwelonke kusasa kusihlwa. Sihlehliselwe ulesibili oluzayo isicawu sokuqondiswa izigwegwe kwabe ngumengameli weANC uJacob Zuma okhulumela iqembu iMK uNhlamulo Ndlela uthi ulindele ukuthi iANC ivume ukuthi uZuma ifikele mathupha ekomkhululayo iluthuli house njengoba lesicawu besibanjwe kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje. Njengoba namhlanje ikomiti leANC elibhekele ubuqotho eqenjini lisingathe isicawu sokuqondisa izigwegwe owabe engumengameli weANC uJacob Zuma, umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Ntsikelelo Breakfast uthi iANC isihudule izinyawo ngokukhomba indlela uZuma. So I think they should have expelled him long time ago and also made him not to be part of the party anymore, because I think he has really costed the party in a big way. Ndlela nyakenye uZuma wenza isimemezelo sokuthi angeke akhankasele iqembu iANC kepha kunalokho uzokweseka iqembu umkhonto wesizwe neligcine ngokulala isithathu okhethweni lwalonyaka. Only members of the ANC to vote for MK. That's what I'm calling. I'm not going to vote for the ANC. Sakhe isona esenza ukuba amiswe iqenjini ANC ngomasingana kulonyaka, kanti ubhekene necala lokwephula isigaba sama-25 somthetho sisekelo weANC obalula ukuthi amalungu eqembu awavumelekile ukweseka amanye amaqembu ezombusazwe. For the MK party, I think that optics is very important to be there physically, because that can also represent a very important avenue in terms of how the MK party has utilized the spaces and the platforms outside of court hearings. Isicawu sihlehliselwe ulwesibili oluzayo. Ikhulu ezengameli iParliament zithi konke kumngomumo njengoba umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ezokwethula inkulumo yokuvula isishayamthetho sikazwelonke kusasa kusihlwa. Lizovulwa ngokusemthethweni iParliament lehlandla lesikhombisa. Ngakho ke inkulumo kaMengameli ibizwa ngenkulumo yokuvula iParliament, hayi inkulumo echaza isimo sezwe. The OPA, as I indicated earlier, will coincide with International Nelson Mandela Day. Parliament calls upon all parliamentarians, South Africans and global citizens to emulate Madiba's selflessness and untiring service to humanity on this day. We encourage everyone to engage in a meaningful and impactful act of service to others, thereby changing the world around us. Officers of Parliament will take some time away from our duties to participate in service programs around Cape Town, working with non-governmental organizations and other institutions. Ulo sokuvulwa kweParliament lakulonyaka sithi iParliament lami, izwi lami, ikusasa lami. Ikhulu ezengameli iParliament ayikwazanga ukuqinisekisa ukuthi lo wayengumengameli uJacob Zuma nowayengusomlomo Mapisa Nqakula ukuthi bazoba khona yini. Abaphathi banxusa amalungu nehambeli ukuthi bagqoke ingubo eziqhizwe kuleli ukuze kuthuthukiswe umnotho wakuleli.
Abahlaziyi bathi nakuba sekubunjwe uhulumeni wobumbano kodwa ke iANC isaliphethe izwe ngamaphesenti angama-40. Lokhu kudalulwe omunye umhlaziyi wezombusazwe. Kwezombusazwe abavumayo ukuthi ukubusa ngokubambisana akuwona umsebenzi olula uma kubhekwa isimo sezwe. 2024 does not necessitate a GNU. It did not necessitate a GNU at all. It just necessitated the ruling party to be bold enough to select the politicians that they would best work with and choose them and move with them. It would have been much quicker and swifter. Because if, for example, there are parties that the ANC could have just gone into coalition one-on-one with, in some cases they could have chosen 2, at the most 3. Ongqongqoshe namaphini abo belungiselela ungena ezikhundleni ngemuva kwengqungquthela ye-ANC lihutla ebibanjwe ngesonto eledlule. uSimilane uphinde wagcizelela ukuthi nakuba i-ANC ithole amavoti angaphezudlwana kwamaphesenti angama-40 kodwa isabusa. But they won the negotiations, right? And I think that is true even in this case, because if you look at how the important positions within the cabinet and the large executive were distributed, they were strongly and the dominance in government. Themba lokuthi uhulumeni wobumbano uzoba impumelelo kule minyaka emihlanu ezayo, futhi amaqembu kumele yabeke eceleni okungaboni ngasolinye kubekwe eqhulwini intuthuko yezwe. Ongqongqoshe zokubusa ngokubambisana kanye nezomdabu uVelenkosi Nhlabisa usephakamisa ukuthi kusungulwe isikhwama kubo bonke omasipala esizosiza izakhamuzi ezikhahlanyezwe inhlekelele yezemvelo. uHlabisa ukusho lokhu ngesikhathi evakashele imindeni eyisulu zomlilo eBoston maphakathi nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uVelenkosi Nhlabisa uthi uhulumeni usahlanganisa umbiko womonakalo odalekile kanye nemininingwane yabantu abakhahlamezekile ukuze bezoba uHlabisa kanye namalungu kahulumeni wesifundazwe bavakashela imindeni yabantu abashone kumlilo wequbulo oqubuke esifundeni ezimbalwa kwaZulu-Natal. In order to make a declaration or a classification, there should be a documentation. Here is a documentation from the province, and the Premier indicated when he was speaking that they are finalizing other information which will be part of this documentation. uHlabisa usephakamisa ukusungula isikhwama kubo bonke omasipala esizosiza izakhamuzi ezikhahlamezwe izinhlekelele zemvelo. Let there be a grant that is sent to all municipalities, a grant with a condition that it will only work on a disaster item. All municipalities understand grants. Kusenzima emndenini ukwamkela isimo. Sibhlungu kakhulu, silimele kakhulu uma bongi ube yiyo yonke into lapha ekhaya. Ube umntwana ogudi ohloniphayo enesmile sakhe. Sibhlungu, silimele kakhulu. Mbukile sathi Qoyitolo noma besibuya sizophathela udaba olutheni. Inhloso ngqangi yale mashi ngibangane eThekwini namhlanje ukuzwakalisa ulaka lwethu ngokuphathe kahle nokudinga ngendlela uIEC ayimishe ngayo indaba yamavoti akhethu. Amalungu omkhondo wesizwe ngaphansi kwesifunda iTheku amashe enkabeni yedolobha iTheku njengoba engagculisekile ngemiphumela yokhetho obelibanjwe ngoNhlaba nonyaka. Asikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena mbukelo dabeni oluphambili besibike ukuthi sihlehliselwe uLesibili oluzayo isigcawu sokuqondiswa kweigwegwe kwabe ngumengameli weANC uJacob Zuma okhulumela iqembu iMK uNhlamulo Ndlela uthi ulindele ukuthi iANC ivume ukuthi uZuma eluthule house mathupha njengoba lesigcawu besibanjwe kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje. Asikukhumbuza ke mbukele ukuthi lezi ndaba oyibukayo ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola lezi ndaba njengoba zinjalo.
Ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen uphawule ngezinto ezibalekile kanye nazo zibheka ngaphambi kokuqhubeka abheke eminye imisebenzi anikwe yona. Ubekhuluma nethimba leindaba ze-SABC. Umkhakha wezolimo yiwo omgogodla wokufukula umnotho kuleli. Ungqongqoshe wezolimo sanda kuqokwa uJohn Steenhuisen uthi uzoqinisekisa ukuthuthukisa lo mkhakha ngokwesimanje manje. Our legislative and policy environment needs to be brought into the modern era. Some of the legislation governing the sector dates back to 1947, which means we're not able to take advantage of edge technology, some of the new crop varieties that are more resistant to some of the worst elements of climate change, and we need to modernize that sector to make sure that our farmers remain on the international cutting edge. Steenhuisen uthi okukhathaza kakhulu umuva nje ukuguquguquka kwesimo sezulu okunomthelela omubi yize bezama ukuhlela uhlaka oluzobhekela izimo eziphuthumayo kulomkhakha. It takes a long time to declare a disaster, and it takes a long time for the funds to actually get through to the ground where they're needed. I would like to see a far more rapid response. Ungqongqoshe uphawule ngesidingo sokuhlinzekwa kwezinsiza zezolimo futhi uqinisekisa ukuthi ezinyangeni ezizayo uzobesebenzisana kakhulu nabalimi kanye nokapteni bemboni ukuzwa kabanzi ngezinkinga ababhekene nazo. Inkulungwane zamalungu eqembu umkhonto wesizwe ngaphansi kwesifunda iTheku ihola imashi enkabeni yalo idolobha njengoba ingagculisekile njengemphumela yokhetho obelibanjwe kulonyaka. MK bihamba ngonyawo lonwabe edaladini zeTheku iphoqa ukuthi kunganyakazeki enkabeni yedolobha. Lamalungu MK athi akanelisekile ngakubiza ukuthi kwaba khona umkhonyovu ekubalweni kwamavoti okhetho olwedlule. Njengoba leli qembu lithola semaqinjini aphikisayo eshamthetho saKwaZulu Natal ngemuva kokuhluleka ukuthola amavoti angaphezulu ka50 wamaphesenti. Wase uhulumeni wesifundazwe ubunjwa iIFP, iANC, DA neNFP. Inhloso ngqangi yale mashi ngangane eTheku namhlanje ukuzwakalisa ulaka lwethu ngokuphatheka kahle ngokugcina. ayifundishe ngayo indaba yamavoti akhethu kube nalento abantuza ngolimi phecelezi ekuthiwa i-vote rigging. Abala MK bathi babona ngazuthi inqumo ezathathwa inhlanganisela yamaqembu zanyathela intando yabantu KwaZulu Natal. Uhulumeni osiphethe oyibiza ngeGNU akangasiqhathi eKZN sifuna amavoti ethu eKZN eMK mfowethu thina la into esizele la sizele ukuvoti amavoti ethu sicela abuye ngoba akazange abe yiqiniso. So if uIEC ekwazi ukuthi asirobhe amavoti ethu kusho ukuthi uyasivimba ukuthi sikwazi ukuyikhulumela ezweni lethu. Ezahlukahlukene zamaphoyisa beziqaphe isimo ngelokhozi lapha eindabeni zeSABC. Nginguvusi Khumalo eThekwini. Kulendeleke elikhulu kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengoba ezobethula inkulumo eyibhekisa esizweni kusasa. Umphakathi ohlala emhlabeni onomnini unxenxa uhulumeni ukuba uwabela umhlaba engodwana eMpumalanga. Ezinye zakhamuzi ke zisakhalela idingo nqangi enjengamanzi, ugesi kanye nezindlu. Umphakathi ofuna ukusizakala ngokuningi. Izidingo nqangi izona eziseqhulwini kulomphakathi ongenawo ngisho ugesi. Amakhaya emndeni ebalelwa emakhulwini amahlanu asebenzisa umpompi owodwa ukuthola amanzi ahlanzekile. Ezinye zalezi zakhamuzi zithi sezihlale iminyaka lapha zifuna izindlu ezingcono. Sikhala ngema-service delivery because it's in service delivery asiyitholi because lana siku-private property. So asithengele indzawo because kunemaplasi ngalabo Hotbozuku between Nelspruit and Ngodwana. Leli lambu lomgwaqo lafakwa lapha eminyakeni engamashumi eyedlule. Kodwa lo mphakathi uthembele emlilweni wezinkuni kanye noparafini ukuze ukwazi ukupheka kanti lokhu kunobungozi. Khuluma nje last week kushe indlu yaphela bantu basala banganalutho. Makusha la nangenzaba yemakhandlela kusha umkhukhulo oyi1 kwa eminyakeni lendlulile kushe umkhukhulo le13 basala abantu banganalutho yonke yasha yaphela. Bafika lapha bezofuna imisebenzi kodwa nezinga lokuntuleka kwayo nalo liphezulu. Bathi bafuna uhulumeni ubhekane nalesihlava.
Abantwana bethu laba bacompletile boma grade 12 labanye abasebenzi bahleli. Iproblem yethu niyo leyo ukuthi sifuna umsebenzi. Bathi kudala benikezwa izethembiso kodwa alukho uguquko. Bathi banethemba lokuthi izidingo zabo zizogcina zibonelelwe kulokhu. Kuze kwafika namuhla. So lokho indawo injalo. Siphila phansi kwesimo lesibi. Leli themba ke yilo lomphakathi osuhlalele kulo ukuthi ngelinye ilanga izinto ziyoguquka. Isikhungo iRoad Traffic Management Corporation isihlubule acele ekhulwini eAtteridgeville ePitoli namhlanje. Lamabhasi awanazo imvume zokuba semgwaqeni kanti kunamanye amabhasi asuswe kwezinye izifundazwe ukuze azosebenza eGoli kungalandeliwe imigudu efanele. Elinye lawo mabhasi lisuka eThekwini KwaZulu-Natal. Isikhungo iRoad Traffic Management Corporation ixebule zonke imvume ethole emabhasini abese sikhumulweni sawe eAtteridgeville ePitoli ngelithi lamabhasi awanayo imvumo yokuba semgwaqeni. We found a number of irregularities. Some of the buses are displaying license discs that are copies printed on plain paper. Umnikazi lamabhasi uqale wabhala wacisha ephika ukuthi wakhe lamabhasi kodwa wabona ukuthi akanantuba yokuphunyula amaphoyisa omgwaqo. He was disputing that he's the owner. He was saying he's a subcontractor, buses are not his, and then he came back around. He owns some of the buses, and these are his premises. Okhulumela iRTMC uthi azoma lamabhasi engasebenzi kuze kube yonke imigudu efanele iyalandelwa. These buses are not going, they can't because they don't have operating licenses and they don't have vehicle license discs, so they would not be able to operate on the public roads. Lokhu kusho ukuthi kunenqwaba yabagibeli ezosala dengwane ezoyithola ilahliswe okwenyongo yenyathi ingumtshingo betho ngubani kusasa uma sekumele ibheke endaweni ezehlukene. Ingabe kusesikoleni noma emsebenzini nakwezinye indawo ngoba phela sezime emthumeni kumnikazi wamabhasi amila wahambi. Free State usuqinisekisile ukuthi uzokwakha kabusha amagumbi okufundela esikoleni iThatho Secondary eButhabelo khona esifundazweni Free State. Lokho kuza ngemva kokuthi amalungu esigungu esilawula isikole amise ukusebenza kwalesikole ngenxa yesimo besingesihle sokwakhiwa kwaso. Ukuvalwa kwesikole ngamalungu esigungu esengamele isikole kuholele ekutheni umnyango wezemfundo uvakashelele isikole. Umnyango uhlinzeke ngamagumbi angomahamba nendlwane isikhashana ukuze bakwazi abafundi ukuqhubeka nokufunda. Umnyango wezemfundo uthi uzofaka ugesi kulamagumbi kanye nezinye izinsiza zokufunda. Kuzokwakhiwa kabusha amagumbi angama-60 kanti useqokiwe usonkontileka uzokwenza umsebenzi. Is that's committed now. We'll be starting to build the brick and mortar classroom here. We've already the contractor has already been appointed to build a proper brick and mortar classrooms and admin block. In the meantime, we will want to deal with the 16 mobile classrooms here, which have issues of electricity, issues of other problems. That is why they are going there to assess and then come with the solution in the meantime. Umnyango uxoxisane nabazali kanye namalungu esigungu esengamele isikole malungana nenqubekela phambili yesikole ukufunda nokufundisa kuzobuyela esimweni esejwayelekile kusasa. Uphiko lweNyuvesi Nelson Mandela esifundazweni Western Cape George Campus esebenzisana namaphoyisa isisungule isigungu sezokuphepha komphakathi kanye nabafundi. Ubugebengu emagcekeni esikole kanye nezinye izinkinga zivele obala eNMU George Campus. Inhlangano ehlanganise amaphoyisa inhlangano zomphakathi abafundi kanye nezisebenzi. Akusizo kuphela izinkinga zodlame olubhekiswe kwabesimame ezibikwa lapha kulesi sikhungo. Kukhona nenkinga yezidakamizwa, ukudayisa ucansi, ukuhlukumezana kwabafundi kanye nokuntshontshelana. So this forum aims to obviously reduce the crime rates in our institution and in our campus community, and also to try and empower the students, give students the voice to try and help combat the crime. Ubugebengu obushaqisayo buyenzeka ezikhungweni zemfundo ephakeme nokubala iGeorge. Ngonyaka owedlule umfundi wesifazane wagwazwa wabulawa umunye umfundi. Iforum izimisele ukuzixazulula zonke lezi inkinga. Health
safety of this particular individual is of extreme importance. And this is why it should never happen again that a student arrives on our campus and needs to leave this campus in a coffin. That's what must be prevented. Izingxoxo zangaphambilini nezinhlaka ezithintekayo zihulele emgomeni omusha. We had a lot of ideas that came out from the student leadership that was in attendance, and in the end, the ultimate was then the development of what we now call the Learning Environment Safety Framework. Le forum izotholakala futhi nase-NMU ezinze eGqeberha ngoLwesihlanu. Beluphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u-18.24 edoleni lasemelika libe u-23.73 kupondo kanti liwu-19.93 ku-euro. Ipola laseBotswana lona libiza R1.34. iJC Vale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $2,462 i-ounce, iplatinum yona ibiza $996 i-ounce, uwayeli ongahluziwe ubiza $85.05 kumphongolo. Emakhaya kuzo zonke indawo ethemeleni kuzo sinibingelele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihla kanjalo nakusasa mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile ogwini ke eUlisekapa kanti kumaphakathi nezwe ungele engxenye ezilapha ya eningizimu esempumalanga yezwe lizolethe nje qaqwa ngamafu ke izulu umsinga obandayo ulindelekile uqhamuka ngasolwandle olusentshonalanga maphakathi nezwe ungele efundazweni yazo azikho ke imvula elindelekile zobeleheleza imoya epholile ithandeke ukuba namandla ke ngasogwini olusempumalanga yezwe kanti ke kusasa umsinga obandayo ubusuhambele engxenyeni esentshonalanga yezwe udala amakhaza shibisa umkantsha ke kulezo ingxenye lizodliva ke futhi izulu lapha ogwini olusekapa sizothi qwaqwa ngamafu ezengxenyeni eyiphakeme eyiseningizimu yezwe kanti ke endaweni maphakathi nezwe nangasogwini olusempumalanga yezwe kulindeleke ke ukuthi libe nemoya enamandla kakhulu sixwayiswa lapha ke ngemvula enamandla kakhulu khona lapha esifundazweni esise Western Cape kanti ke kusukela ke esifundazweni esilapha eNorthwest kwahlele eEastern Cape endaweni ephakeme kanjalo nasengxenyeni ephakeme elapha kwaZulu Natal kulindele ishisandlo elingasebhebhethekise imililo yequbula ake sibheka amazinga okushisa aphansi kulindele ukuthi libande kakhulu ke engxenyeni emaphakathi nezwe ngamazinga okushisa awu-0 degrees Celsius lapha eSutherland ukuyela esifundazweni noma ke lapha eSutherland kanjalo naseSpringbok kwezinye ingxenye lizobe lipholile izulu kanti kusasa lokuqhubela futhi mekele ngasogwini olusempumalanga nasesifundazweni esiseLimpopo kwahlele ifundazweni maphakathi nezwe langa yezwe lizothi nje ukuphola izulu singakho sanamhlanje sibikeza lesezulu sithameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuzibe nguzayo nisale kahle. Mbukeli sale kahle.